uyazi umnaka broadcast show morning drive khumbula ukuthi sinama-drive la drive bafethu sine-morning drive bese soba ne-afternoon drive ne-evening drive bafethu but funa ukutshela kumfowethu ukuthi evening drive ngasikhipha khona kakhulu mfowethu from Monday to Thursday mfowethu la ngithi khona mfowethu wena you have the right to choose your beautiful song or your beautiful music bese ngidlalela wona live on air mfowethu umamelo usho uthi mfowethu shaya kamnandi inkomo mfowethu mnaka uyahlala music mfowethu asiphinde sibonaneni ngalokhu sakumfowethu mina ngihambile nonke la ngikhona khona bafethu today ngisendaweni esethembisa bafethu la ngikhona khona bafethu ngisenhlathini hostel bafethu ngizokhuluma no-my brother la bafethu uyazi bafethu ngisafuna ukuthi sicoce ngale daba lokuthi mhlawumbe for example makunemntwana makunganamntwana abantu bathandana kahle kumnandi kanti abathengelana ama-valentine bakhiphana baya ema-parking bahamba baya emahhotela mara sekecala-ke manje sokuba nemntwana sokuba nenkinga so manje ngifuna ukuthi ume-brother akhona ukuzisho yena futhi akhona yena ukusibeka isitori sakhe nje uzachazela yena ukuthi kanjani my-brother kunjani? Ngiyabingelela wonke umuntu, ngibingelela wonke umphakathi okhona lapha okhulumayo sandla senkawo Siphamandla umfana Zudlane Nkomane ngesibayeni. Cha bawethu umbuzo kabhodi ngizwe kahle futhi ngiyawuzwisisa. Le ndaba yokuthi kuhamba hambe uma besothandweni ngenamntwana bese masekukhona umntwana bese kuba khona izinto ezishintshayo. Angimela amadoda kodwa oma bengane zethu bayasilawula. Kanti ke thina amadoda webhodi lala ngutshela siyahlukumeza kodwa sikwazi ukuveza. Siyesaba futhi nokuveza, siyesaba futhi nokukhuluma. Kodwa ngoba nasi lesimo sikanjena ke ayikho futhi into esoyenza ukulawulwa kuphela singakuthandi ingakho noma becela koma bethu ukuthi hani ukwenifunde phela amakhosazana noma amakhosikazi ethu ukuthula basingabathola nje amakhosikazi azothula makwenziwa izinto noma unkosikazi wakhuluma kakhulu lokho kuyosiqhuba ukuthi nezingane zethu esinazo ngoba phela ke kuzofaka ingane phakathi ukuthi einganeni wena mntanami kunje njengobuma wakho wayenza ukuthi lokho is totally wrong. Ungayivuni ingane oyizalile noma ingane etholakele kube ukuthi imela wena ezobaba noma imela umuntu esifazane sonke sobabili suke sirong ngoba nezethembiso sazenza kwangeza amandla. But into lengifuna ukuyibuzisisa mina kahle ngifuna ukwazi ukuthi kahle makunemntwana manganamntwana khanze nithandana kahle komnandi akase sokuba nemntwana phakathi bese senahlukana that is why uthola sekunama single parent, understand? So ngifuna ukunderstand ukuthi kahle lokho kubangelwa yini according to understanding, yabona ngifuna ukwazi nje ukuthi yini lebangela leyo yabo ubona abomama abagcwele nje nawuthi abheke lesikhathi manje abomama kanti bakhulisa yini izingane bona bodwa bahlukene nabo baba khona kwenziwa yini lokho yini imbangela lokho ngoba last ngeke ngakhuluma ngale dawa le bangitshela bathi abobaba bahlula isupport so that is why gcinakala labo mama abashiye mina mangicabanga, we understand nalabanye futhi basho kanjalo so ngifuna ukuva wena ukuthi ithini yakho i-reason yakho ithini or labo mama ngazi ukuthi mina bathanda imali or kwenzakalani awuchaze futhi ngive ukuthi ngizophinde futhi ngibike kahle nganza kwethu ubhuti ubeka kahle umbuzo wakhe futhi ngiyawuthanda. Uyabona ngenkathi uhlele ekhaya ungasebenza ake ngibeke nje ngomsebenzi ngenkathi uhlele ekhaya ungasebenzi ifika induna ikuthathe ikufaka emsebenzini ithi mayiqala ukufaka emsebenzini bese kuba khona izethembiso eziba khona nawe bese uba nezethembiso oyithembisa yona leyo nduna kulowo msebenzi lowo. Ngikhuluma ngani ngesimple thing like it's a contract yesivumelwano of which ukuthi izohamba oyedwa wethu noma oyedwa wenu agcine engasakwazi ukuthi ayigcine izethembiso shuthi ngoba ngisakuphinde futhi kuyizethembiso zamanga okuyi ngizohlala nawe mina kuze kube kunaphakade ngoba nabantu abashadile njengami nje mina ngaze ngishade futhi angaze ngibone ukushadwa kanjani ngifuna nokumuntu imali esekhaya kodwa ke indaba benza umshado abantu abashadile ilokho ufuna ukubona ukuthi kunezethembiso ezenziwayo kumfundisi nomakoti nomkhwenyana wakhe ukuthi angikaze akwazi ukuthi yena ateke over umkhwenyana usefike la ngasafuni khona akuphoqwa ke lokho kunjalo singamadoda siyahlukumezeka kodwa ke siyesaba ukukhuluma. Asilawulo sisi nezethembiso zakhe zamanga yithi both sides ngesithembiso zamanga sinamanga thina bobaba siye ngalabo mama both sides kahle mama banabo amanga abanawo nobaba banabo amanga abanawo so lokho ngesikwazi ukuthi sikufihle kodwa kona kuzofihlwa ngoba egcineni kosuku you know ladies first ngisho namhlanje ake ngiyibeke ibe lula namhlanje mangathiwa ngiyashawa ngishawa umuntu wesifazane mangayi police station nombophisa ohleka amaphoyisa la kodwa mina mangake ngishaye manje gijima ngisho ibhanoyi
gijima Lokho nje ukubhala engakubheka no Kuyiliqiniso. asibonge mfowethu siyabonga kakhulu for uluvo lakho madoda la khona igama lami Dr. Intwana kaMsithini. This is my SABC TikTok asiphinde abafethu sihlangane ngizova kuma comment section ukuthi wena uthini lapha ekhaya la khona mfowethu. Danko.